Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho guys. Uma ngabe ukuthi umusha kwi-channel sithi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ucommente, uklikhe no-notification bell so that uzobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a video. Uma ukuthi mfethu uyi-returnee, ngithi nje ngiyabonga kakhulu for i-support. Ngiyayibona bafethu i-support yenu channel is growing each and every day and I really appreciate that. Ningayeki, niqhubeke nakuma-comment section ngizolokhu ngikhona nje ngi-replya when I get time bafethu. Okay, without wasting your time, another day, another story. Story sanamhlanje is one of the saddest stories engake ngayixoxa, but I don't have a choice. I have to xoxa this story. Isitory sisibhalele uGayi. Uthi uGayi yolungi, I just need people ukuthi bebe alert, bebe aware because nami ngangazi ukuthi ngilanga ngibe kule situation engade ngagcina ngikuyona. Uthi uGayi-ke ngangihamba nje guys ngibuyele emsebenzini and then I saw this beautiful girl. Uthi ngayithanda intombazane, ngayishela intombazane, saxoxa nentombazane, sazwana nentombazane. Intombazane yangitshela yathi bhuti mina nginengane encane ena-3 years. And then ubaba wayo as much as sahlukana but siya-co-parent. Ngayibuza intombazane ngathi yini uku-co-parent, yathi ubaba wengane usekhona enganeni. So wenza sure ukuthi uyayifakela imali, uyafona acela ukukhuluma nengane. Wangibalela zonke izinto ubaba wengane asazenzela yona ingane yakhe. Ngathi sisi anginankinga ngoba nami ngangishiso lokho ngoba ngisagajiwe uthando. Uthi hhayi nangempela-ke sathandana nosisi, ngiyazi ukuthi uno-baby daddy wengane yakhe ofonayo enze yonke into, afike azobona ingane me-around, of which I didn't care ngaleso sikhathi ngoba ngangisasemathandweni nami ngisafuna ukuwina into. Uthi hhayi sahamba isikhathi, mesihamba isikhathi nginomuzi mina, ugeli uyarenta uhlala nengane yakhe emqashweni. Kodwa bahlala eduze nala engihlala khona, ingane ikhresha khona ngala esihlala ngakhona. Uthi ngithi mina guys kunokuthi nilokhu nikhokhe irenti ngoba vele sisawusebenzi, why don't you come and stay with me because ikhaya lami linezindlu nje ey'ningi, nizokhona ukuhlala nengane and sohlala kahle sobathathu, nami ngizokwazi ukujola nomuntu wami ngazi ukuthi ula phambi kwami ehlamba. Hhayi bevunyelwane bemuve in baby, umama nengane yakhe. Uthi hhayi kube mnandi sibe yifemeli, ngiyithande ingane, ngithathe amanye ama-responsibilities ezubaba, ngiwenze enganeni. Mina ngikhokhela ekreshi, mina ngenze yonke into. Imali efakwa ubaba wayo ngisho kungathiwa imali ungayirola ngayo, ungahamba hlampe uyokwenza ikhanda ube muhle but don't stress, ngizokunakekela. Uthi lapho ngikwibhizinisi nje lezi ey'thuthi, angeke ngichaze ukuthi iziphi ezey'thuthi. Uthi hhayi ngempela ngisho ngumuntu o-flexible noma inini uma ngifuna ukubuya hlampe ngize ekhaya ngiyakhona ukubuya yabo. Uthi hhayi ngithi ingane isikhathi esiningi bengingakho ukudlula ngiyidrophe esikoleni uma ngi-around futhi ngesikhathi sokuphuma kwayo ngizame yonke indlela ukubuya ngiyithathe. But uma ngingekho around ngizomfonela umama wengane ngimtshele ukuthi angikho around namhlanje ukuzolanda ingane. Hhayi uthi-ke ugeli uGayi nangempela so-right angajwayele ugeli. Uthi uGayi nangempela-ke kube nje impilo-ke sesiyi-happy family si-right. Uthi uma ingane kushaya isikhathi into yokuqala nje yangikhuba sokuthi ingane kumele iye kubo, ingane yayiya kubo every month. Uthi uma ihambe iya kubo ingane eyingikhube lento, ngize mebuya ngimtshele ukuthi eyi aze ayihlale kahle kimi lento yokuthi uyahamba i-weekend yonke uye kubo kwengane yakho because angazi ukuthi ubaba wengane usuke kuphi kule picture. Uthi hhayi ubaba wengane asisazwani, ngangingeke ngithandane nawe ngazi kahle ukuthi ubaba wengane ngiyathandana naye. Uthi hhayi asho futhi ukuthi ubaba wengane isikhathi esiningi usuke engekho because usebenzela kude, so lokho kungakwarishi. Hhayi uthi ngi-understand-e, uthi ubaba wengane uyayifakela imali every month, bayafonelana acela ukukhuluma nengane but ekukhulumeni kwabo futhi bayakhombisa phela ukuthi ayikho into ebahlanganisayo, yabo. Uthi hhayi ngibe happy ngibe right. Uthi hhayi kuthi nje one slinyana day le ndaba ingidla ukuthi hhayi ngeke mina ngiyahluleka manje ukuthi umuntu wami kancane kancane uzongena i-call sekufona ubaba wengane, yabo. Kancane kancane sehambisa ingane kubo, yabo. Ngibona ayi lento isiqala ukuba yinkinga. Uthi nje ngiqale ngiyinyanyeke manje le ngane, le ngane isiyanginyanyisa nje, yabo. But ngiyayi-pretend-a phela ngoba ngithanda umuntu wami kodwa ngiyabona ukuthi isilimo la endlini le ngane ngabe si-right nomuntu wami, njalo uma sixabana ukuxabana kwethu ku-around le ngane. Hhayi uthi ngivedane one slinyana day ngilentuzeke ngisho ngithi yazi uma ngingasuka le ngane empilweni yethu, impilo yethu ingaba right. Uthi hhayi kuthi nje ngelinye ilanga ingane ngiyihambise ekreshi, ayihanjiswe yini ekuseni. Uthi uma ngiyihambise ekreshi ngibuye. Oh before lokho uthi ngixoxe namajita ami ukuthi guys angani noma ngiya-overreact-a yini. Nangu umuntu ngathandana naye and wangitshena from the beginning. Uthi nje angihlohla amajita athi nje wesilima, wenza isilima, wondlela ingane eyindoda, la bantu ngasho ukuthi kuyimanje basathandana bakwenza isilima. Uthi uyabazi-ke abantu uma sebekuhlola, uthi yo kwangathi ngingenwa usathane ngaleyo langa, ukuthi ingane ngayiyaya even more. Uthi ngafika nje emqondweni wami ngisho ngilele ukuthi ibulale le ngane,
ngiyibulale le ngane. Uthi hhayi kuthi nje ngelinye ilanga ngipulane namhlanje ukuthi ngiyayibulala namhlanje. Bangayibulanga namhlanje shuthi ngeke ngiphinde ngiyibulale, it's now or never. Uthi hhayi nangempela ngihambe. Uthi ngihambe ngifike ngishiye ingane esikoleni bese ngishaya amaruthini ami-ke lawa engihlale ngiwashaya. Uthi uma ngiqeda ukuwashaya amaruthini ami, ngihambe ngiye esikoleni. Uthi ngicuthe esikoleni. Uthi uma ngicuthe esikoleni, ngimbone elahla isayidi uthisha, kunothisha owodwa kuleya creche ayifunda. Uthi ngimbone elahla isayidi ngivele ngingene fast ngithathe ingane ngiphume ngihambe. Uthi hhayi uma ngiphuma ngihamba nengane ngihambe nayo, uthi ihambe iyajabula ingane yazi ukuthi vele ihamba nobaba. Uthi nje endleleni ngiyasho ukuthi uyafa namhlanje sathane. Uthi hheyi ngihambe nayo ngize ngiyofika ehlathini elokujana kancane nala esihlala khona. Uthi hheyi ngifike khona ngivele ngifike ngiyibuke ingane ngize nginyanye ukuthi gqitha ngivele ngibone isithombe sababwayo ngingamazi. Uthi hheyi ngivedane ngiyithathe le ngane le ngiyikline. Uthi ngenkathi exoxela abangani bakhe kube khona yabo into abamukha ngayo ukuthi khona yazi umjiji esaye sambona ephuma lapha mhlampe . Uthi ngabe ngisambuza kwaleyo nto mangani vele ngibona lo mama ungenza isithembu kahle bayathandana laba futhi sebejolela ngisho emzini wami. Uthi angazi noma leyo nto yayiqiniso noma yayamanga but because my mind was made up ngayithatha le nto. Uthi ngihambe nale ngane. Uthi ngifike kuleli hlathi leli elikhulu ngifike ngipake imoto ngivele ngikuthathe lokhu kwengane uthi ngakuklinya uthi ngayiklinya yaze yathula yezwa. Uthi masithula ingane uthi ngayikopolota amehlo. Uthi ngisola ngathi nami ngangingasesimina cause nje ngavele ngaba nenye enga mase ngiyibuka. Uthi ngayikopolota amehlo ngayisika iy'ndlebe. Uthi isavuza igazi kanjalo ngayithatha ngayoyiphosa ngoplastikhi ngayifaka eplastikini ngayoyiphosa emfuleni. Uthi kwakunomfula ngaleyo ndawo. Uthi uma ngiyiphosa emfuleni ngayiklina cause ngagqoka ezinye iy'mpahla lezi noma ngithelwa igazi umkami engaboni ukuthi hlampe kungabi bikho nje ubufakazi. Uthi ngikline kahle nemoto yabo ngiyifuthe kahle inuke kahle ngihambe ngiyoqhubeka neruthini yami. Uthi hhayi kube yimina engifonela umfazi kuqala endlini ngithi mina yazi yini baby girl ngicela ubuzame ukulunga uhambe uyolanda ingane ngoba mina ngeke ngikhone ukuyolanda ingane namhlanje. Vele ngangenza njalo uma ngeke ngikhone ukuyilanda ngangitshela kusanesikhathi ukuze izoyilungiselela ihambe iyolanda ingane ngoba vele akasebenzi uhlala ekhaya. Uthi ahambe uthi mehamba ngithola i-call. Uthi vele ngiyilindele i-call. Uyakhala ethi ngicela uphuthume uma unayo indlela yokuthi uze la ekreshi. Uthi hhayi ngiphuthuma uthi vele sengiyazi ukuthi kwenzakalani. So endleleni ngihambe ngayi-prepare i-act engizofike ngiyiphule lapha. Uthi uma ngifika lapha ngifike ngithi ya kwenzakalani ukhalelani uzwakala ngathi awukho right. Uthi akhala athi ingane yami ayitholakali. Uthi lapho khona abazali uthi yabo iy'ngane y'landwa isikhathi esicishe esifane. Uthi abazali sebeciciwa nabo ukuthi kanjani ukuthi lo mama ethi ingane akayazi ishonephi lo mama ogade ingane kodwa zonke iy'ngane zabo y'galadwala kusho ukuthi i-safety yey'ngane zabo. Uthi beyishubise bethi nje asihambe la. Uthi uma ngifika nami ngifike ngihlanye njengobaba wengane ngithi hheyi ngicela ngangitshele nonsensi ngicela ingane mina ngifuna ingane mama chaza ukuthi ingane ngiyenzeni. Uthi hheyi ngiyishubise hhayi uthi sinyanye uthi ngisho ngimbabaze ngempama umama uthi hhayi nalabo abanye omama beshaya umama eshaya umama mase kuze kubizwe amaphoyisa kuthiwe nje akaboshwe kahle kahle uwumuntu wejele. Hhayi kuthiwa afika amaphoyisa Nkosi yami amthathe umama wabantu ahambe naye. Uthi uma ehamba naye umama wabantu deep down ngiyazi ukuthi lo mama ufele into angayazi. Uthi hhayi kube indaba-ke kuphenywe. Uthi hhayi sithole i-call kuthiwe khona ingane itholakele but khona amaphathi omzimba angasekho. Uthi ngithi mina hawu buthakathi. Uthi ngisho kuqala ngithi kushuthi lo mama wadayisela umuntu oyinyanga le ngane ukuze izothola amaphathi. Uthi nami phela ngizama ukukhavara-apha yabo. Uthi hhayi nangempela ngihambe-ke. Uthi sihambe-ke siyoyibona hawe emayiyo ngempela ingane kodwa iy'ndlebe azikho amehlo awekho yabo nje ingane engekho right. Uthi ekukhaleni umuntu wami uthi ngimududuze ukhala kimi esifubeni sami. Uthi ngimduduze ngibe nje u-supportive boyfriend ngoba ngisho nangosuku lomngcwabo ngahamba ngayidela ngaya ka-ex ngoba ingane yayizongcwatshelwa ka-ex ngoba ngathi angazi noma wayehlawulile noma kwakukanjani angazi. Uthi ngahamba ngaya khona ngafike ngaba nje u-supportive boyfriend ngiyabo nje angibonge nomuntu wami mase sibuze ethi ngiyabonga bancane abantu abafana nawe bancane abantu abangenza lezi zinto. Uthi lapho deep down ngiyazi ukuthi yimi umenzi wokugula. Uthi hhayi sihambe isikhathi sibe right kwi-relationship yami nomuntu wami ngempela ngoba le ngane ingasekho kodwa uyangidla unembeza ukuthi hheyi walimaza ingane yomuntu and umuntu ukhala everyday uthi ngeke ngiphaphame ebhekile ekhala hlampe ebambe iy'ngubo zengane ekhala. Uthi kodwa nje ngimduduze kodwa inhliziyo yami isho ukuthi kodwa ngiyalazi iqiniso. Uthi hhayi uthi nje ngesinye isikhathi vele emilwe isilonda.
uthi memilwa isilonda, uthi ngimilwe isilonda esingapholi. Uthi ngihambe kuthiwa ngitshe hlampe ushukela kuthiwa akuwona ushukela. Uthi singapholi isilonda. Uthi ngiluze yonke into. Uthi mina kwi-industry yami ngase nginaney'moto zami. Uthi nje ngase ngiwumuntu ohloniphayo ngoba ngitshela ukuthi ngase nginomuzi. Uthi ngalobola ngashada lo sisi yena lo sisi lo. Uthi nje impilo yethu yaba smooth. Uthi hhayi ngaqala ngaluza yonke into. Uyabo nje vele ku-first knacks. Uthi hhayi ngathi ngilele ngelinye ilanga iphupha lengane ithi ngicela ukutshela umama iqiniso. Uthi cabanga ingane ishona yayingakhulumi into esile kodwa yafike yasho njalo. Yathi ngicela utshele umama iqiniso otherwise ngikuthole ukuthula empilweni yakho. Uthi-ke ifike ebusuku engathi izongibulala. Uthi ngihayize ngijuluke ngibe manzi te. Ngithi ethi ebuza umfazi ukuthi kwenzenjani ngithi nje lutho ngiphupha kabi. Uthi eze ngibuza ukuthi kanti wena njalo nje uphupha kabi. Uthi eyi ngihambe ngiyobikelwa ekhaya ukuthi eyazi nginenkinga, izinto zami zonke ngiyayiluza. Nabo bayabona ukuthi yonke into enginayo iyaphela. The only thing nje esile esenginayo umuzi kuphela. Nawo nje izinto zakhona kubona mase kufa yonke into, kufa i-T_V, kufe yonke into iwumkhehlekhehle nje la endlini. Uthi hhayi bethi ekhaya noke nithathe iy'gubhu nihambe niyohlola. Uthi ngithi mina ayi ngampela. Uthi ngazi kahle ukuthi vele kwenzakalani but I don't think ukuthi isilonda has got to do with yonke le nto le yabo. Uthi hhayi ngihambe nomfazi wami sihambe siyohlola-ke. Uthi angisakwazi nokuhamba kahle sengihamba ngenduku. Uthi hhayi mengihamba sihambe siyohlola sifike-ke masifika nje kaMthandazo uthi hhayi khuleke-ke umthandazo, khuleke umthandazo. Bese eyasho-ke umthandazo ukuthi awukakaluzi lutho. Usazoluza lukhulu because amadlozi akubo kamakoti wakho acasukile. Uthi ukhona umakoti wami. Uthi athi acasukile uma ngibuza ukuthi acasulwa yini amadlozi, athi amadlozi acasulwa ukuthi wakushada kanjani, ube wabahlukumeza kangaka. Uma ngithi ngiyabuza ukuthi ubahlukumeze kanjani, bathi abadala wena wabulala ingane and ufihlile kuze kube yimanje awumtsheli iqiniso umntanami. So yingakho-ke bafuna uy'khulumele wena. Emva kokukhuluma kwakho uyosinda ube right. Hhayi uthi ugele vele esukume ephume esishiye kanjalo nesangoma. Uthi ngibuze ukuthi hhayi bo, uthi ethi nje isithi isangoma ayikho into oyibuzayo. Uthi aphuma ahambe ugele adikile avele ahambe aye kubo angishiye. Uthi uma ngabe sengibuyele emuva ngithi ngifika endlini angisakwazi nokuhamba-ke lapho sekuwubhesi. Uthi ngimfonele ngithi hhayi bo mfethu angisakwazi nokwenzani ngicela ubuye. Uthi ebuye sehamba nefemeli yakubo. Kuthiwe kucelwa ngizokhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani. Uthi yo guys ngingabacela ngathi ngaphambi kokuthi ngikhulume iqiniso, ngicela ningibizele amaphoyisa ukuze ngizokwazi ukuthi ngiboshwe. Uthi ngiyabazi obhuti bakhe ukuthi alifakwa libuya nodaka. Uthi ngathi ngicela ningibizele amaphoyisa ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume yonke into mese ngiyakwazi ukuthi-ke ngiboshwe uma kumele ngiboshwe. Uthi vele ihayize lapho intombazane ibone ukuthi iqiniso kusho ukuthi ngiyalazi. Uthi hhayi isho nangempela uthi ivele isho ngendlela intombazane ikhala. Uthi hhayi efonelwe ngampela amaphoyisa efike-ke. Uthi uma efika amaphoyisa ngisichaze sonke isitori ukuthi kwenzakalani. Uthi yo kwashuba kwakhalwa kwahayizwa kwafonelwa umndeni wami babatshena-ke ukuthi ngiyisilwane esingakanani. Kwakhulunywa kwabuzwa ukuthi amaphathi omzimba engane lawa angekho akuphi. Akhona khona la endlini ngicabanga ukuthi ngawagqiba khona la egcekeni. Uthi ngahamba ngayomba lowo plastiki ngawuthola sekwaze kwabola kwaba yo guys. Uthi hhayi ngale ntuza-ke ngaboshwa-ke guys ngagwetshwa. Uthi ngagwetshwa iminyaka ngangasathembi ukuthi ngiyophuma. Uthi emva kweminyaka ngagcina ngikwazile-ke ukuphuma. Uthi kodwa amahloni engaba nawo ekuphumeni kwami ejele angikaze ngibuyele ekhaya, angibazi nokuthi banjani, abazi nokuthi sengaphuma nabo ejele. Nabo bangicasukela ngale ndlela ukuthi umndeni wami awukaze uzothi wena ukuzongibona ejele. Lokhu ngaboshwa nje anginamndeni, yimi nje ngahlukumezeka ejele nakhona kwangazuthi sengiyalayeka but ingane yagcina lapho ukungihlupha nesilonda sami eventually saphola. Uthi kodwa ukuhlukumezeka engakuthola ejele, uthi ngahlukumezeka on top of that ngaphuma ejele. Uthi ngayoyiqala impilo yami entsha. Uthi angiwazi umndeni wami, angikaze ngiwubhade, ngisaba ngisho nokuyolibhada khona kwantombazane angiyazi, anganokuthi ngingathini kuyo uma kungathiwa ngiyayibona angifisi nokuyibona. Kwamama wasekreshi engamfaka enkingeni ngoba waboshwa phela emva kokuthi kutholakele ingane. Kwathiwa mhlampe amapasi uwadayisela umuntu or ingane uyidayisele umuntu. Kwayena angazi kwaphelelaphi ngaye. Uthi nje kodwa nje ngithe angiyixoxe le nto ngoba baningi abantu abagcina benza izinto babengazi ukuthi bazozenza. I think the biggest mistake engayenza eyokuthi ngizothatha uma wengane ngizohlala naye. Ngiphinde ngihluleke uku-understand-a ukuthi uno-baby mama
no-baby daddy futhi abazwanayo naye, abangathandani kwangempela naye. So siphela lapho-ke guys isitori sethu sanamhlanje. Thank you so much for watching. Ningakhohlwa bafethu, siya-subscribe-a, siya-like-a, siya-share-a, siya-comment-a nje nisho ukuthi nizizwa kanjani ngesitori sethu sanamhlanje guys. Till we meet again another day, another story. Ngiyabonga kakhulu for watching. Ngiyanithanda.